Uthando luhle emhlabeni. Uthando luhle emhlabeni. Nenjabulo yalo yinhle. Sanibonani bafowethu, lo bingelela ukhotha umfana ophuma phansi eBhekville emangwane lapha afunda khona ukuchoma nokuchonsa kwagcina sekumfakela amazulu. Bafowethu, ngilapha nje ngizoyithoba kakhulu, ngizondlulisa ukubonga indlela engingamukele ngakhona emculweni nangendlela nje enginike uthando ngakhona bafowethu, ukuthi yonke into engenza ngiqhubeke njalo bafowethu. Ukhotha-ke ngiyazi khona abantu abangakamazi, kodwa ongathi akamazi manje ngabe siyadelela yabo. Kune-album ezophuma, isihloko sakhona ngiyasaba ukusisho ngoba kunabantu abazoyeka umculo. Kodwa engingakusho nje ukuthi i-album iyeza bafowethu. Engingakuchaza kukhona umehluko othi ukuba khona kancane kwi-album yami, njengoba ngithe ukushintsha lapha ku-bass guitar ngibe sengisebenzisa uDogzini, esiginci ngase ngiphathe umfana omncane lapha uMpotompoto. Kodwa bafowethu isitayela ngisadlala isona lesitayela lesi esicasula nombani osemculweni. Bafowethu, engicela kakhulu futhi, ngicela ukuthi abantu bangifollow kakhulu lapha kwi-page lami. Likhona i-page lami ukhotha bafowethu, ngiyacela ukuthi abantu baye kulona bafowethu. Yonke into engiyiphostayo bafowethu niyilike bese nishare yabo, ukuze uzokwazi ukuthi ukhotha aqhubekele phambili yabo. Bafowethu, njengoba ngishilo ngithi engikucela kakhulu, ngicela sisupport umculo wakithi kamaskandi bafowethu, ukuze nathi ngelinye amasoko nasikwelinye izinga mhlawumbe sisiphesheya ngawo umculo wethu bafowethu. Ngiyacela-ke lapho. Sengiphethe nje bafowethu, ake ngithi nje waqawaqa kule ngoma engidume ngayo. Ingoma engidume ngayo-ke ithi ngihamba umaswane nyanga yami iyangitshela ukuthi idlozi lami alikho emathuneni we balithathile.